Le ndawo yezokuvakasha iheha izindimbane zabantu abavakashele kuleli dolobha. Umasipala weTheku wamemezela ukuthi iyavalwa ngoNhlaba ka-2023 ngenxa yezimo zezimali kulandela ukuvala kwezwe kuqubuke ubhubhane lwesifo se-COVID-19. Manje le ndawo esendaweni egudle ulwandle isizobukeka kanjena njengoba umasipala usuthole abatshali bezimali abazoyakha kabusha. Namhlanje bekuyilanga lenjabulo lapha edolobheni lapho bekade sizomemezela i-investment ye-billion ukuzolungisa le ndawo endala ebekade yaziwa ngokuthi i-mini town. Yes, and bathi ngesilungu i-Durban Fun World. Siyareporta ke manje sesiyitholile invest. Le investment ye-billion isihlangene nenye investment ye-billion ebengiyimemezele ngonyaka ophelile uku-upgrade ihhotela laseLangeni nehhotela laseMaharani and no-148 million rand ukulungisa i-Joe Cool's khona la olwandle. Imeya yomkhandlu weTheku iphinde yathi lokhu kugqugquzela ukuvuselela ezokuvakasha kuleli dolobha. Uma sinethi development enjengalena kule ndawo asingayibuki nje kuphela as an end in itself njenge-development nje yokuqala neyokugcina, kodwa siyibuke njenge-development ezobe eyimvubelo and yomnotho wezokuvakasha lapha endaweni yaseThekwini. Umasipala uphinde waqinisekisa izakhamuzi nezivakashi ukuthi amabhisha bevaliwe ngenxa yokungcola sevuliwe futhi akulungele ukwamukela izivakashi. But I'm very happy to report to you that we were able to intervene decisively. We sorted that particular problem. Those beaches are now open. Umasipala uthi konke kumi ngomumo ukwamukela izivakashi kulamaholidi eThekwini.